Sanibonani balandeli bakaMjozana noma abangani bami noma ihlobo zami. Hey, namhlanje kubi. Ngiyalwa lapha ngisempini, ngilwa impi yepeni nephepha. Yabona lento okuthiwa i-calculus. Mangabe usacabanga ukuthatha i-calculus, ucabangisise kahle, iyanisana. Njengobona nje lapha kuhluleka iphepha, kuhluleke ngisho ikhompyutha, kuhluleke ngisho umqondo. Ukhumula igebhisi kufane nje. Ayi. Kodwa hayi sizeyinqoba. Ya. Kodwa phela ngenigwajisi abafunda umatric, wozani ema-university nizofunda i-mathematics. Kodwa cha, ayikhona. Khala amadoda amadala nempahla nje ngathi. Kuyanyiwa amadoda. Nani intokazi. Kodwa-ke siyanomukela. Ufuna ukwenza engineering, ufuna ukwenza i-medicine, ufuna ukwenza i-pharmacy, uba i-pharmacist, ufuna ukuba i-accountant, ufuna ukuba uthisha we-maths and science and technology or maths and science. Ya, kulula kakhulu. Funda lapho mangabe ufunda umatric uphase. Then mawenze njalo-ke uzobe usukwazi-ke nawe ukuthi-ke uzoshikiliswa yile nto le. Ya, i-calculus-ke le ngenza njengamanje. Ziningi nje, khona district maths, khona calculus. Ya.